angikubelele ngomukelo pastor uningi lo ngiyathemba ke konke kuhamba kahle namhlanje nje awana shoot straight indaba yesichitho noma kujela umuntu nesichitho. Do you know ukuthi ngokwesintu very traditionally uma umuntu eshonelwe kufanele agezwe ukuze kususwe isichitho noma kususwe isinyama leso noma lelo thunzi asuke ehamba nalo. Umuntu uma kwenzeka imiscarriage uma kwenzeke kwaphuphunyelwa isisu lo muntu lo ufuna agezwe ukwenzela ukuthi kususwe lo lelo thunzi lesuka nalo. Nangokwenkolo umuntu uyakhulekiswa abe delivered adeli asuswe kuleso simo leso abe kuso akhandazelwe so that kususwe imoya ethize kuye noma kususwe inyama ethize akhulekiswe umuntu abe right bese impilo yahamba. So uyazi ukuthi if ngizongena nomuntu ku relationship obanjwa amathunzi athile inyama ethize yicwaco ethize lezo zinto lezo they become part of you, they become you, because when you engage nomuntu sexually you become one flesh. So ushuthi whatever ipata nalo libangela lakho isichitha nazo siba ngesakho. So kubalekile ukuthi uwazi ukuthi umuntu wakho uswakuphi nempilo. Ingakho kubalekile ukuthi okunye ungajona ungangeni ku relationship noma ungajona noma ubani ungas engage futhi sexually nanoma ubani as engage nomuntu omaziyo ngebackground yakhe at least ukuthi usuka up so that uma ukuthi mhlawumbe kunamathunzi athize athi ngokukhulekiswa kuwona ukhuleke nobabili ukuze nibe delivered noma umuntu wakhe abe delivered. Uma ukuthi nibantu abakholwa kakhulu kwisinto okay ingayithola mhlawumbe izinto ethize zokuthi agezwe asuswe lawo mathunzi lawo bese yakwazi ukuqhubeka relationship. But lokho lofuna ukusho ukuthi siqaphele ukuthi singena nobani ma relationship ngoba lokho if uzongena nomuntu mhlawumbe onezithunzi ethize ahamba nazo ezingageziwe kuyena noma angakhulekile ziyasuswa lezo ithunzi lezo ziba ngezakho zingaphazamisa impumelelo yakho zingaphazamisa even izinto zakho befanele zenze empilweni iprogress na yonke lento ingagcina isiba iphazamisekile noma isima ingasakwazi ukuthi iqhubeke kuwena. uNkulunkulu engathi kanganisiza anibusise anidelive anikhulule kona konke ukukhulula enidinga empilweni yenu lo relationship yenu. Ngakhohlwa ukusubscribe futhi la kule channel iphinde sixoxe futhi indaba le nalapha ku comment box. God bless you.